Yabona Khabazela, ngeke mina ngiyime le ndaba. Kunini sihleli la, akwenzeki lutho. Nani kodwa namadoda amadala anisakhuzi ke. Eh? Kunini abantu, hayi ukuthi abasizwa. Kunini? Hayi ukuthi abasizwa. Sikhulekile ekhaya. Mazungu. Nina bamanzini. Bagwabini. Enangena nesikhuni sivutha emanzini naphuma naso silokhu sinjalo sivutha. Yakhuleka. Sizocela ubuhlobo obusha. Yes, kodwa msala akho sidingo sobuhlobo obuhle. Uyabona laba ukuthi baqonde into abaqonde ukuyenza ukuphoxa thina nokubukisa ngathi ezweni lonke leli. Njengoba bona khona manje ngoba nabazo zondlovu. Kwakwayibona lapho lento into abayenzayo. Kodwa yiko lokho besukulindele, kuyalindwa ke. Sikulindele mzala ngale, kodwa manje nalokhu sekudlule kakhulu lokhu manje sekuze kweqa manje nemandleni. Akusuwena umholi. Angisho ukuthi ngumholi. Umholi wethu. Angisho nami ukuthi ngumholi. Kodwa manje ibheka le ntombazane ingakha unkosikazi ozoba umfazi kwaNdlovu obusile kahle la ekhanda masubhekile wena. Ayikho yonke lonto lena. Ndlala ngathi man. Ayikho lena. Awuthi Duma, awume Duma. Sewuphuza imvula yomlomo manje. Kuyafana labantu basenzela labantu kunini simile la. Sizokwenza njani thina manje? Hayi, bamba mzala. Hayi, ungangibambisi. Bambele. Duma. Oh. Khanda lakho lisebenza. Ngigcwele ibongo. Hey. Ubheka. Mandla, Mandla. Mandla. Sinekesana. Kunini silindile la? Wena nje kufanele ukuthi uzibheke ngoba izinkomo seziyatshontshwa. Ya, uzibheke ngoba uzothini indoda. Fanele umnumzana. Hey. Kwagcwala intshebe la emagcekeni, kwenze njani? Ya, bafunani? Size lana ukuzokwenza lokhu bese ukukhulekela le esangweni. Nikhuleka. Mbezwile. Angizwanga lutho mina. Mntungu. Labantu mabaphindele le ngaphandle. Bayibike ukuthi bangobani nanokuthi bazokwenzani. Akusheshe basifakele ukushisa labo. Ake, mzuleke madoda. Hayi ngeke. Niyabona. Lento engisho. Ngesimele nehlalo sidala abantu abakazungu bala besixhaphaza njalo zonke ikhathi. Niyabona bazala, angizwa mina lento eniyenzayo. Ukuthi ngayika labantu baphoxe nje kanjena nithule, nihambe nikubelethe izandla ngemuva kanti semgcwabeni. Kodwa nabanjani? Angithi uyabheda. Kuphethe mina manje. Kuphethe mina manje. Eh? Imani lalela. Niyabona ke yithuba elihle ke bengilisho ukuthi asivele singene ningitshele bafowethu insizwe ihambisana nabo ukuthi ithuba eliright leli lokuthi sivele sithathe singeneni sibaqobe siphume sihambe. Akukho muntu uzosibuza izinto eziningi. Mandla, uke washayeka phansi ngekhanda usaseyingane. Ha? Uzukuthini manje? Madlokovu, thatha lesibhamu. Angeke. Ngeke asithathe, ngeke usithathe. Wemandla. Uze la ukuzosihlaza ngithi. Eh? Mhlaza ukuthini? Wena ukubona uphathe kahle isibhamu sami lesi. Ufuna ukulwa nathi ke, dubula thina ke. Ufuna ngitshele mfana wami. Size la uzokhuluma amalobola. Hayi lamanyala owenza lapha phambi kwethu. Seswana. Njengoba besiphoxa kanjena labantu. Man, ungangiphenduli man. Sifakele amehlo lapho phakathi. Bazala, anginiboni inhloboni manje abantu. Anginiboni kahle. Stop. Ngifuna nivume nje ukuthi sixhashaze abantu sinoma kanjani. Mhlawumbe nabantu amakhandeni kanjani? Hayi, suka. Into enithanda ukuyenza kusho ukuthi nihlazo emndenini wakaNdlovu nihlazo niyichilo. Yangafuna nokuthi ngize nginibone. Wena manje ungibhekene emehlweni, eh? Sibhekile, thatha umngane wakho lo nisuke niphume nihambe la. Mina nginibhekile. Ngiyangibona ngicathi ngisiphuphu. Mina ngizobhekana nani ke into engizoyibona kahle. Ngizozwa kahle ukwenziwa. Ngoba anikwazi ukuthi niyekele abantu bakwaZungu bazosixhaphaza badayela emakhanda ethu. Hayi madoda, ngibona ukuthi sibangenisene. Ya. Madoda, ningangena. Manje uMandla Asimiyeke, uright nje. Akasala njalo nje. Uhlupha kabi. Asala. Uyindoda emadodeni.